Lihlehlisiwe icala lomsolwa oneminyaka engamashumi amathathu nanhlanu owaboshwa ithimba lamaHawks ngoMgqibelo ngecala lokuphehla udlame ngesikhathi kuqubuke izibhelu kuleli ngenyanga edlule. Intatheli SABC uVusikhumalo ubesenkantolo. Udaba lomlisa oneminyaka engu-35 uvelile kafushane lapha enkantolo yaseMaritzburg lapho ebhekene khona necala ke lokucela phansi impahla kahulumeni kanjalo futhi nezakhiwo ekakhulukazi imall okuyiyona ke enxanxathela yezitolo ebizwa Brookside Mall khona lapha eMaritzburg. Ngokombuso ke la ubalula ukuthi ngomhla ka-11 ngo-6 intambama lomlisa wenza ivideo lapha erecorda khona esho khona ukuthi cha ngaleso sikhathi ngo-6 ntambama imall ivaliwe kodwa into abazoyenza ukuthi bazonxusa abangani bakho ukuthi ngakusasa ekseni uma kwenzeka imall ivulwa bazoqinisekisa ukuthi bayangena phakathi bese becekela phansi yonke into ephakathi nebalo ngokusho kwe-NPA lokho kwenzeka ngakusasa kwacekeleka phansi yashiswa ngomlilo yangqonqa imall noma inxanxathele yezitolo iBrookside Mall. So ke i-NPA ibambeleleke lapho ithi cha uyena impela kwaba nesandla ekseni kucekelwe phansi iBrookside Mall ngawo umhla ka-12 ukuthi ngenxa lo video ayenzayo ngalelo langa. So ke singakusho la ukuthi namhlanje ke ngaphakathi lena kuba abezindaba kanjalo nomphakathi bebengavumelekile ukuthi ke bathende icala ngaphakathi ngenxa ukuthi udaba lusebucayi kwamanje nanokuthi basazokwenza i-identity parade ngaphakathi ukuqinisekisa ukuthi cha kuboshwe umuntu okuyena yena lelo phenyo lusenziwa ke kungakho ke udaba luhlehliselwe umsombuluko ozayo. Naye ke umsolwa lo ungaphakathi estoksini uzobe sagqunyiwe ngaphathi estoksini azavele kafushane ngesonto elizayo so bezokwenza i-second appearance ngomsombuluko ozayo. So lihlehliselwe ke umsombuluko ke lamacala abhekene nawo ukuthi ke wenza i-contravention of Righteous Assemblies Act okuyena ukuthi wayiphula ngoba uzokhumbula ukuthi ngalezo khathi imbandela ukuthi abantu baqoqane babe ndawonye yayikade ingavumelekile so kungakho ke ukuthi ethuswe lawo macala okuphula lo mthetho kahulumeni ongaphansi kwe-Disaster Management Act.